Ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal usekhiphe istatement la bongela khona abantwana abaningi ukuthi imajority yabo baqedile ukubhala nakuba i-exam iphela kahle kahle ngeyi-27. Kodwa-ke abantwana abaningi sebeqedile ukubhala. Ama-marking center manje ayaqala ba-active, kuthuthwa amaphepha manje, ama-security awathutha ayawagada. Ama-officials ayaqala ayathutha aya kuma-marking centers. Abo-chief makhazi bayaqala bayafika, kuyaqala manje kwenziwa i-admin, kodwa kuzothi ngeyi-26 bafike amakhazi amaningi. Usethathe leli thuba leli ukuthi afisele othisha abayomaka impilo enhle nokuba healthy nje oku-right, nanokuba siyazi ukuthi kumakwa under isimo esimbi sasehlobo sokushisa nani ne-food poisoning iba into elula ngokuthi ukudla kuphekwa kushisa nani. Ufisa ngathi zonke lezi zinto lezo zingangenzeka, bahambe kahle. Abathatha i-chronic medication bangayikhohlwa emakhaya bahambe nayo. Ubafisela ukuthi as bemaka i-script somntwana, i-script ne-script bazi ukuthi phambi kwe-script esiphambi kwabo kusuke kukhona impilo yomntwana othize noma i-future yomntwana othize, ukuthi bamake kahle ngokucophelela, bangaphi, bangancishi, futhi kungenzeki izinto ezi-wrong. Uyafisa ukuthi konke kuhamba kahle, uzothi methola isikhathi azihambele ezinye izikhungo zokumaka.